Sami, khona into engifuna ukutshela yona. Kodwa njengoba sengishiya isikhwela la ngiphuthuma khona, ngeke kuya khona, sobe sixoxe uma ngibuya. Awu, naku umngane wakho, ngikubonele. Baba, hamba kahle. Kahle sawazi. Intombi yakho ethi mina la. Awu ya. Ayikho right ingane mntawami. Kanjani manje? Ngibone nonye umjita besizolo efana nabo 5 6. Wena Ungazosangana wena. Sami soshaya i-cold drink yabona wena. Asambe. Sothenga manje mshana. Eh, angipha i-drink ikhuwi. Ayi. Unazi i-drop? Ushintshi la. Ngawuconga niyapha. Please help me, lady. I'm feeling dizzy. Oh, bring me something to help me through the day. Everything's spinning around, round and round and round. Bring some more. Leave me high. Hangover, hangover, hangover. Oh, oh, oh. Ave ngifuna le ngane yalapha kwaDlomo. Ayi baba bana leya ngane sana. Abafana uma usuthola ingane yakwaDlomo abana bekushaye kahle. Cha kodwa lo bazokuba buhlungu dog. Angabanako lo uma utholile nje ingane kuqedile. Eyi yinhle nayo leya ngane yakwaDlomo eyi izovunywa wona wonke umuntu uma ungayithola. Saya baba bana. Ayababa bana. Ungayizali kabi fana usuthola leya ngane ngoba olovu abaningi bayibhekile lapha mfana. Saya lesta bana. Hayi baba. Eyi lo basithi shumi yaringi. Sami leyo. Umvulo Umvulo Ucaphukela umvulo Umvulo Andinandawo yimbi endifuna ukuzonwabisa kuyo. Ngane mami ngizizwa nje kahle namhlanje. Angindaba nani phela ngazi kodwa igazi lami liphansi ngicabanga ngiyolala. Kuyo Nale ngoma yenza uthando isikulo awuzungawucaphukela umvulo awuzungawucaphukela umvulo. Sukoyika unwabe lolu suku luzochitha kumnandi noba le ngoma uzongqina. Njani mfethu? Ya, ubuze wephi? Ya mina ngilala mfethu la esijabule ukubonana khona vele yabo. Kuyaphuthuma mfethu kumele ngikubone namhlanje. Ya. Eish. Awu mfethu kanti ukephi? Mina wami ngilinde wena la, isikhathi siyahamba futhi. Sona sami khona isipho engiphathele sona. Yini le? Balami. Ngimile. Ndoka. Close your eyes. Oh. Ngibona niyapoka mfethu. Uyayibulala ngempela kanti wena. Yiphi? Wena uyasakonde ngeke noyibulala wena Ayahlanya mfethu. yona, ayikho lento eshoyo. Ayikho, ngambulala umuntu, ngeke aphinde yaphoqa. Ayikho loo nto. Uyaphila. Ayikho loo nto. Ngimbonile mfethu izolo bese ade ngikhupha la phezulu. Hayi wena, ngeke wena ushaya iy'ngqondo zakho wena. Ushaya into zakho. Ungayisho lento yalo muntu ofika kwena kubulale mfethu. Hawu ngeke. Mina ngishangafela into zakho mina wena. Hayi hayi, ngeke ukhuluma into engekho ndoda, ayikho nje into eshoyo. Into efika ayikho. Ungapoka kanjani umuntu? Ngamgqiba la muntu, ngabona kahle, ngamgqiba phansi, akekho. File. Hawu. Eish, eish mayazi ukuthi eish. Eyi khona kumele ngitshele wena. Yini leyo? Angisakhuluma lo sisi wakho otholele ehlathini efile. Ngiyakwenzakalani ngayo? Eish, ubhuti omdala. Kodwa omdala wenzini manje? Uyena. Hawu, ngiyakholwa sami. Ngiyaphila wena. Yebo ngiyavuma ngiyakuthanda Ngiphethe kanjani? Kodwa ungihlukumezile kwanele manje. Yebo ngiyavuma ngiyakuthanda Kodwa ungihlukumezile kwanele manje. Yebo ngiyavuma ngiyakuthanda Kodwa ungihlukumezile kwanele manje. Ube right. Eish, ubhuti omdala musuzile ukuthi umjitha wakho useshonile. Muphi lowo? Usizwe. Sizwe. Hayi bo ndoda, ungayisho loo nto. Yenzeni loo nto? Ngizwe namhlanje. Namhlanje? Hayi ndoda, hayi buthi uyadlala. Ngihlala ngempela. Hayi buthi uyadlala, indaba sengisoyini benginani? Hayi angazi nami, ngibe ngithi ushonile. Hayi ndoda, hayi hayi ngeke. Hayi kuyafika phela manje. Angithi kuthiwa lo mfana khona, umfana wafa lapha elokhu. Oh, ngiyamuzwa loyo. Kuthiwa khona umfana wafa lapha. Unakeleke manje izinto ile yangane kodwa. Yiphi ingane? Le yangane hayi esiyeleni futhi. Kodwa kuyafika manje, kuyanyiwa manje. Kuyacaca impendulo phela.